Sanibona nonke babukele emakhaya. Welcome to my YouTube channel. Igama lami nomthandazo ekamapholobo. Umangcobo umashiya amahlangathi azoshumayela. Balandeli ngiyabonga kuni nonke eseningi-subscribe-ile. Ngicela nawe ungako-subscribe, usubscribe ukuze uzothola amavidiyo wami. Namhlanje sokhuluma ngesibane esigreen. Isibane esigreen simele izithunywa zakho ezokini zabogogo. Ogogo ababewathanda amanzi, ogogo ababe nekuphumelela empilweni, ogogo ababe nemizi yabo. Kakhulukazi wena ongakagani oshintsha ama-relationship, uyabamba la uyayeka, uyabamba uyahluleka. Cela nazi izalukwazi zakini, uthi izalukwazi zami ngimemeza nini enaniganile, nanishadile, nanithi meniyibambile imizi yenu nayibamba yaqina. Ngithi wozani ningidlulisele kimi lokhu kukhanya kwenu ukuze nami kusasa ngizoganwa, noma nami kusasa ngizogana ngibe nomuzi wami. Akusho ukuthi-ke nabo babenganazi iy'nkinga, babenazo iy'nkinga emendweni yabo kodwa babeyibamba iqina. Ngikhuluma ngalabo gogo abaphelele emzini yabo, ababe nokukhanya beney'nhlanhla. Uthi bogogo dlulisani inhlanhla yenu kumina, bogogo ngipheni isibindi namandla okubekezela. Uthi mawuxabana nomuntu wakho uthi sizolungisa, kuzolunga. Ungathi ngiyashiya ngiya kwenye indawo, cha, ngoba phela awuzazi uyophelelaphi. So lesi sibani sizokulekelela ukuthi sibaxoshe nalabo abangcolile, ngoba phela bona bahlangana nento engcolile. So laba abangcolile, izalukwazi maybe izona lezi ey'ngcolile ezingaganile ezenza nawe ukuthi uhambe ushintsha ama-relationship kungaphelele empilweni yakho, sizobaxosha, ngeke basondele eduze kwakho, kuzogijima bona phambili. Uthi gijimani nina mavula kuvaliwe nize nizongilekelela. Bazokwenza kanjalo, bazokukhanyisela. Isibani esigreen, ikhandlela eligreen libalulekile futhi uma wenza i-meditation. Ngalesikhathi wenza i-meditation yakho, layithi ikhandlela eligreen uwenze ngayo i-meditation. Ngiyabonga, ningakhohlwa ukulike and subscribe and share. Nibe nosuku oluhle.